Umbingelelayo uDr Dsd Khangelani Mhlongo enkandla eshoba lenyathi. Ngiyajabula ke ukuthi uyibeke kamnandi akwanele umuntu mayezothi Dsd. Dokotela. Ukubiza ngomfana omncane. Kodwa ngibona athi Dr Dsd Khangelani Mhlongo. Impela. Mkhaya wami ngiphuma eshowe ngiyajabula ukuthi mina ke ngiyakwazi kodwa angazi ukuthi nje umkhaya. Alright mkhaya na indaba la. Ingoma. Kodwa ke awuchaze kancane ngawe. Hayi ngengoma uchaze ngawe kancane ukuthi ke nje usushilo ukuthi uDSD uphuma ke enkandla unesikhathi singanani ukwezomculo. Ngihlanganisa amashumi amabili eminyaka. Uyazi ngathi amampunge ngisendimeni yomculo kaMaskandi. Hey. Ukuba sendimeni ke yomculo kungezigaba nekhawu kuya ngokuthi ufike kanjani wenzani. Mina ke ngizothi ngikhulile ngiyakhuphukile ngiyakhuphuka ngoba ngiqale ngiyidancer ngesizulu wathi igidangoma ngahamba nami ngacula futhi kwamanye ama group besebenza ngaphansi kwawo ngaze sungula awami amaqembu ke manje kusho ukuthi ngilokhu nje ngikhuphuka step by step. Yo hayi umuzi uthi umuntu ukhuluma amampunge iminyaka amashumi amabili ngempela akukholakala bafo ngenxa yesikhathi asihlalo dabeni. Lengoma ethi intombi yomshangane noma yeshangane iphumaphi ngokwakho okwaziyo nangolwazi lakho nangokuqanjwa kwayo iphuma phela ekubhalweni kwengoma umsakazo wami ngabuye ibuye ngoba ingoma phela icoshwe endleleni ayikhishwa ku-ATM. Alright ngizwa kahle mhlambe nami ngithi ngicacise kahle umbuzo wami iqanjwe ubani le ngoma? Iqanjwe uDSD nje umbhali wezingoma kusukela ngo2001 kuze kuzoba 2021 yebo kaba umbhali wezingoma nje. So le ngoma iqanjwe uDSD. Yebo. Right. Le ngoma ireleaswe nini? Ireleaswe ngoDisemba. Ireleaswe ngoDisemba. Yebo. Ka2020. Ka2020 Ku album ethini? Ethi Mayiphutsununu. Yebo. Right. Ngabe kungamampunge yini ukuthi ujikeleza uthi ingoma yakhe? Ngoba angisebenzi naye ukhuluma ngomunye umuntu angeke ngimkhulumele ngeke ngazi ngaye. Singakhuluma ngoDSD ukuthi uDSD yena ukhuluma ngengoma yakhe ethi intombi yomshangane. Intombi yomshangane. Yebo, omunye umuntu sengabe ngikhuluma iphutha mangakhuluma ngomunye umuntu. Cha, ngiyakuvumela. Kodwa ke ithi ke ngiuhlelembe ngenye indlela umbuzo wami khona ngizokwazi ukuyithola iAnswer umlaleli ayidingayo. Ngabe ke umuntu othi uthatha ingoma yakhe ethi intombi yomshangane uyakusukela? Hayi impela ngabe udlala ngami. Asibuze kanje mhlambe lo mbuzo lona but vezi ndakubona bufuna uyangakhona nje sibuze nje mhlambe uDSD ngalendlela lena. Ingabe mhlambi iyakhona mhlambe apho nidibana khona mhlambi nithetha ngale ngoma le yokubokay. Le ngoma le ndivele ngoma uyikhuphile le ngoma lena nami ndinayo na. Khange ndike nithethisane ngengoma le kuba ingoma yami le. Ukuphuma kwale CD nje noma kwaleyo ngoma isishisa ikhotha abantu beyithanda beyigidela kuqhamuke nje seqhamuka izinkulumo ezingaqhamukanga futhi kumuntu oyiliciko kumuntu wathi uwumphathi engazike ngoba mina angeke ngikhulume nomphathi ufuna ngikhulume necikili yokuqhamuka umuntu owomphathi nje sekhuluma into ayithandayo eziyale nale kusho nje ke ngangam entertainer ngoba ngiyazazi mina ukuthi ngubani. So ke ngamanye amazwi angithi siyazi ukuthi ingoma mayibhalwe phansi iyaregisterwa njalo njalo. Wena uzange uzuthikamezwe umuntu esimeni sento ebhalwe phansi wathikanyezwa nje umuntu oyiqhamuka ethi nje umphathi. Oya impela nje waqhamuka umphathi akukho ukuthi lapho kuthiwa kubhalwe khona ingoma kabani. Cha ingoma nje eyami ngangidlala ingeyami. Namanje futhi ngakubhala nje ingoma manje. Uyibhale nje ingoma uyibhale ngathi nje la SFM khona manje ngishaye. Awusona madoda uyibhale nje ngathi ingeze uphuma ku-ATM nje ukushilo phambili. Ukuthi ukaze ukufuna iphini ukhipha ku-ATM cha. Mashaya ingoma nje khona manje. Ngabe wakamhlongo ukuthi uzoba njani. Madoda. So ke mngani wami ke sazokhuluma ngizocela ukuthi ke sikhunyamathe ngengoma. If ikhona noma yiphenye majusi. Sikhunyamathe sizobuya kulamaphosa. Ulamaphosa.
uLamaphosa. Ramaphosa. Yazi ngithini wona Alright, hayi ke sifika manje siyabuya kumnandi studio. Ngiyabonga ukuthi ngempela Mfamhlongo nawe ukwazi ukuthi uze uzoziphefumulela ngokwakho singakukhulumeli ngekho. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami. Kodwa ke sisakhuluma awuhambi ake sikhulume nje sonke sibone. Futhi into esingayenza singamthola ocingweni akhulume nawe njengoba usho ukuthi ngcono utshele umuntu ocula njengawe hayi utshele umuntu ozothi umphathe. Nasa amanamba alendoda mina yona. Awathathanga noma lizo. Ikanga ntoni? Aliyando delela. Alendo delela la. Sizale. Yebo, uyamkhona umuntu ongalethe CD. Ivale khona flash sikhuluma. Noma lizo. Lento ngifuna manje. Ijahe. Okay, uqhala kangakanani? Akazame indaba yengoma. Okay. Yeah. No, I miss.